Supho umculo. Siyahlangana uma kuperform. Oh niyahlangana perform. Siyahlangana. Ma ushaya lana isiginci ziphi kanti into zakho lokhu nazo Angifake mina lokhu ngathi inhlonhle. lokho okungama lokho Oqhweba lokho oqhweba. Kusebenzisa. yini indaba ngakufaka Lokho hayi mina ngihlala ngemizandla kanje. yini pho izandla engabe emnyama lapha engabe ne lokho ngoba ushaya isiginci ufuna ngabe izandla phela kuyabonakala ukuthi uyashaya yini indaba Cha kanti ngilona ngoba ngilona. awulwi nazo Futhi nalapha ngisikeki la akukho lamasayeke la abanesila le. Angilwe nazo. uma uzokuthiwa uzofundisa izingane ngoba bengicabanga ukuthi ezinye zezinto abasafuna lo mculo ukuthatha bobeke kwenye level kwelinye izinga yini obungathi uyayidinga ukuze ukwazi ukufundisa nje indaba kuthiwa mhlawumbe uyafunda noma unesikole noma unendawana nje la ufundisela khona Indawo nginayo indawo enkulu ngapha ngemuva. yes Ngafuna bengakhela isilashana nje lapha. yes Esokwazi ukudetha noma sibe ngaka nje. La bazohlala khona. yes Ngithole ama-drum ngoba khona uzofuna ukufunda ama-drum. Khona uzofuna ukudlala i-bass guitar. Ngithola i-bass, ngithola ama-drum, ngithola i-keyboard. Ngibene esiginci sabo-ke ngoba bona bawu-right. Mina ngizomkhombisa ukuthi ubamba kanjani bephethe isiginci sabo sakwa-right. Mtshela ubamba la kanje. La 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 la. hey ushama nothi inesikoleni wabaleka lama nothi wathatha Kubathophe kuhambeni kabe. manje mayingathi maqhamuka umuntu ongathi ngempela uzokuthengela lezi zinto uzokwazi ukufundisa Afundisa abantu mina ngabe ngathi ngizafunani. Ngoba ngizabona nje emehlweni mamba buka njengalapha esabona bona abantu bebabelwantu yedwa. Africa my continent Africa my home nansi inselelo ekunina iseyithebeni ezinye zezinto sesi ecelakala noma sibuka engalekelele ukuthi leli ikhono lelangahambi ngalo asinqabe angahambi nalo Akuthi izinto ezizobe ngiperforma ngathi angisaperform mina ngimthala manje. yes Ngizofundisa igenge abathanda ukufunda ezela indawo yokulala mengwakuthi ngizombhekela nazo izinto ayilala emuntu. yes Uthenga isponge sifaka lapha umtshana ephathe imali yamaphepha emapapa. oh yes nakho batshena ukuthi bachazele impela bayabuka bachazele yonke into eyifunayo Uyabona mangathola nje umuntu ongangizwela engitholele ama-drum, engitholele i-keyboard, engitholele i-bass nama-amp akhona lezi zinto. I-lead-ke angikwazi ukusebenzisa i-lead ngoba ngikwazi ukudlala umqobana. Ngifuna mina bazofunda umaskandi. Lento engikwazi ukuyenza mina. yes Hayi lento eculwa ngomdavu Soul Brothers angikwazi ukwenza lokho. Ngizobe makhombisa kwelese sami isiginci ukuthi kubanjwa kanje mfana. yes Kubanjwa kanje mfana, kubanjwa kanje mfana kuphela. Mangathola ama-drum, ngithole i-keyboard, ngithole i-bass, ne-amp yakhona noma ama-amp engaka njengoba ngifuna into ezobe lokhu ithiwa lokuthiwa yehlenyuka into yokufundisa abantu. yes Yebo. umuntu naleyo madlana leyo ukuthi Yokuthenga lala engahlelo phela. Angizukuba nayo imali yokubondla. Nami ngihlulwa ukuzondla mina ngizoyithatha phe ukondla abantu.
sikwakhoza inkunzi yembongo la ibekwa kubukwa khoza inkunzi yembongo la ibekwa iyathenwa nje makunembongo neyinkunzi iyathenwa mhlambe ke Sikwebo mfowethu awubeke nawe okunye mhlambe ukuthi sizophuma ngoba into esithunywe yona la inkosi sengubekile kubantu ukuthi inkosi isithume ukuthi asondele la ngoba iyibonile umonakalo ukuthi khona la uxega khona kodwa yasithi inkosi ngeke ibambe yodwa asibambeni sonke iqhawe lesizwe leli asingalindi futhi ukuthi azadlule emhlabeni bese ke sesiyeza ke manje useyiqhawe lethu sesiyazi umculo wakhe sesiyawucinga ke manje nomculo wakhe sifuna ukudlala usuku lonke ithe inkosi asibambe yasinika le task nawe ukuthi ke asibambe sishintshe impilo kwaMalume mhlambe ungathina awuthi ngunikeze le mic ukuze okay yes cha khona umphatho lapha eMatuela eRichards Bay eMhlathuze yes eMhlathuze ungisizile umasipala ngihlaselwa ngomthandeni lapha benongiswa umculo nabase SAPC wanginikeza inkomo enkulu impela inkomo emali ay17,000 wangixhasa impela ubahla abantu babusa wamboza lapha wangiphele khona izinqo wombhulukisi bakugqokisa ibhlungu abangqokisa ibhlungu ngoba nganginquni yes ngabonga kakhulu ngiyabonga namanje ukwenishayisa lutho ngoba wathi khona sazongenzela khona ufuna imbongo ngisaphila ngoba ngidumisile le ndawo oh yes walwa nabafana sikhona lento bathi abafana kwashota ipashet wabathethe ukuthi anibuyanga ngana nje into ipashet iyashota ukuthi base siyehlenga emlenze ngekwazi ngoba amaphakethi abhobokile bebefike lapha kwakuzokwenziwani befika lapha abafana umntandeni ngeke ngutshele ngoba wayezofuna ukuthi ehamba nongiso besona abase-SABC abafilima lapha uthi tuzongibona abafuna ukwazi ukuthi ngiphila kanjani ngabasho nje mina analo nje uhlanga mina ekhona lapha ngangicatshe ubaba ngisemncane ngathi abayi kukuthwala ngoba bafaka ngaka nje bathwala ngimbona ukuthi angenqondo ukuthi ufuna ngimbeke inkosi yomaskandi athi hayi mina mangathiwa ngibeke inkosi yomaskandi ngabe kushini nomuntu ekhala umfana mina lokho evele nje ovele emfakwana oyikhaliselayo hayi sisipikile ukhala qoqo kushaya omunye umuntu yena qoqo sipikile beyokhetha hayi ngathi ungilanda ngiyokubeka mfana ngoba vele usuyibekile ngiyoqothela ukuthi uma ngifika lapha nokhosini belalela impela bese ngisho ngithi mina hayi-ke sengayithula inkosi yomaskandi kuthiwa yebo ukuthi bekushiwo mina nomuntu ekhaya ebe njaye phela awuchazela umuntu uthi hey isipikile kushaya omunye umuntu khala isipikile awusuzona esipikile okhethe usokhala qo singavuli ungena okhetheni isipikile singakafuni eplangweni usonje uhamba lapha phansi kwanosenga ukuthi khona umsoshayelo wangokhela usokhala qo sipikile-ke leso abe ungena kusini okhetheni kusho ukuthi umuntu oshayela isigince isipikile angakayishayelela uyashayela isipikile anti isipikile usibeka kanjena okhetheni buzoshaya ngesando okungena bazonjaya nkosi yami soqashwa beqasheke hey ngeke usaqashwa baba phela basangiqasha ngisenendaba uma phela bangiqasha lokhu ngagcina ukuhlala nje ngithathwe uyumshana losigwebo naye engifaka ngenkani bengangifuni ukuthi usemdala lo baba kanti umuntu omdala kahle limadoda ngoba nami ngihlanje ngabo bathi nizodlala ma sengikhohlwe nje ngomasipala bengasanikeze nje nalo 10 rand wawulelwa ingane yami 20 rand lo 10,000 lo abasangazi bahambe bebutha yonke ngengele ngasilutho iphikile
Into lesezibulani lapha lo. Sengihlola. Big. Abusungathatha kunezi usikwebe naye ke ekhuluma. Nazobe mbheka le antu akwazi ukudlala lo mshini lo. ila isithi phakathi Cha. Cha ngifuna mina ingoma ozoyishaya nje awuzucula phela uzoshaya nje ingoma kahle. Hayi ukuthi uzucula. Kodwa uzoyilinganisa uthi eyami le ntombi. Beka Square. Inkosi isikhombile nawe sithunyiwe. Namhlanje umalume simfica kahle right namhlanje. Siyakwazi ukukhuluma naye. nayo sosale ejabulisa mase sihambile Yes. indoda ethanda ukujabula la Yes. cha no baba ngingacela nje ukubonga isikhathi sakho njengoba baba esimbonayo usebenzayo endaweni eziningi obusy futhi ukuthi ungenelele odabeni likaMalume kuningi nje okwenzakalayo ungekho right ngoMalume kodwa ke nginalo ithemba ukuthi ngoba sekufike wena khona okuzokwenzeka bakhuluma abantu abaningi into eziningi ngoMalume kunabantu abathi uMalume usashona abavele bemangala bangifika naye kodwa ke nje ngicela namhlanje kuzovela obala ukuthi usuke evalele lapha asuke evalelwe khona bese ngiphinde ngibonga lapha eMhlathuze ngajabula kakhulu nje mangifica kunobaba uMhlongo lapho usithi manager ukuthi kunomuntu okwazi ukuthanda umuntu ngale ndlela futhi oyiqhenyayo ngegugu la kubo wajabula impela ebona ngifika noMalume ukuthi kanti lo muntu usekhona manje lo muntu akanakiwe ngani yabona nje siyabadinga abantu abanjengalabana bese futhi ngifisa nangelilanga ukuthi ngathi nomasipala wethu lo uMthonjana nesingaphansi kwawo ngelinye ilanga ungaba nawo amandla abaculi ngoba amandla bawathola amandla kodwa ngathi bawathola kakhulu mabezokhankasa beqasha amatende beqasha ama-BnB bolala khona bejabulise bese begcine bengena nasemalini yamaciko ngoba awukho umasipala ongenayo imali yamaciko so ke ngiyafisa into enjengaleyo ukuthi ingathi bengake beyinake ngelinye ilanga mina ke vele basangiqashi abanye bangibiza nge-MK abanye bangibiza nge-ANC abanye bangibiza ngenkatha banayo yonke indlela okungiveka mawunomcimbi nje wenkatha kuthiwa hayi lona use-ANC mawuno-ANC kuthiwa hayi lona uyi-MK ayikho indlela abangangivimbi ngayo yini abantu iqiniso abasalifuni abasalijwayele abantu uma ukhuluma iqiniso bazi ukuthi uyaphoxa ngoba sebekhuliswa kakhulu ngamanga so ke siyafisa yini mawukhona okuvelayo kube sikhumbule esikhona sengenze ngathatha isinqumo sokuyeka umculo nje ngamtshela uMalume ukuthi ngicanga ukuyeka ngoba akusizi ukuthi ngenza into engibonayo ukuthi umuntu wakithi ophambili nokumele ngabe uyahlonishwa akanakwa kusho ukuthi nami ngigijimela ukuthi ngicule iminyaka bese ngiphinde ngiyithola nganakwa futhi lapha ekhaya khona uMalume owafundisa ubhuti washela imhlophe isiginci khona uMalume Mthwalofu khona washela imhlophe khona uSigwebo sibaningi siyacula lana nje ubuka uyabo yabo nje mangakutshela ukuthi mina lokhu ngaqala ukucula aze ngimbone ubhuti washe performa la ngakithi komasipala bala ngakithi akaze hayi ukuthi uyanqaba abantu bakholelwa ekutheni umuntu bafuna ukufika ngoba engasekho noma enenkinga futhi uma enenkinga ephila bafuna ukuyishutha beyiveze ukuze bezotrenda ngoba into ehamba phambili ukutrenda manje bese ngiphinde ngibonga nje ke nakulensizwa okuthiwa umhlaka 1 umfoka Mngomezulu lapha ku TikTok engizwe ikhuluma kahle ngoMalume iveza ukuthi iyafisa ukumbona isizakala siyabadinga abantu abanjengalabana ko TikTok bengaqhamuki sebezothuka abantu kuphela noma bezogxeka ingoma zabaculi ngoba ukuba umculi kujulile ngoba ukucabanga nje ingoma ezojabulisa abantu kuyinto ejule kakhulu kuyinto ejule kakhulu Chabo cishe ukhuluma kuyasala lapha nokuguga kuzinika amandla lapha mfoka Mthweni la inkosi yami lengiphethe ngiyiphoyisa mina ngabekwa ubaba wayo inkosi yambeka iphoyisa ngiyiphoyisa lenkosi nayo inkosi kade ngibizile izomonga ingcoba nayo ingiphazona ibusisa yanginikeza inkomo ithi ngithumsiso lo isemkhulu
Yes. ngithi ukhuluma kuyasala lapha cishe ngayilibala into enkulu kangaka. Siyabonga kakhulu. Yanginika futhi le nkomo ngayithwala-ke isanalwa ngasikelwa makhelwane. Yes. Kwakuhle kanjena ngiyabonga lapha enkosini yami Ndabezethu. Siyabonga. Africa my continent. Umsebenzi wesizwe sizoqhubha njengoba sijutshiwe. Siyabonga kakhulu. I thank you. La ngiyabanjwa mbanjwa inkunzi. Umfana khona umfana ngangimlandela ebhenki. Kanti lo mfana uhamba nezigebengu kushuthi wayethishiwe nje thishwe ngabanye abaculi. Ema ngibona mina laphana useyangena sengiyamlandela. Ema esefika lapha kufanele efake isheke efike bese thena ayikhona into angayigcwalisanga kahle uzobe ngena emva kwami. Kanti ufuna ukubona mina ukuthi ngipha malini la. Okay. Ngisasi noma ngangikhipha sasi noma kwakuyi-15 noma kwakuyi-16 neyilapho nje. Hayi ebese ngilandela ngemuva ngithuwele imali beyibale beyithatha ngifake esikhwameni ngifake emaphaketheni bese ngiphuma ebesesa esengehlule uthi khona into engalunganga uyishiye emotini kanti useyobheka mina ukuthi ngihamba ngayiphi imoto. Ngiyibona le moto lokhu ngilandela ayingi-overtake. Hayi uma ngihamba kancane uyehlisa naye. Hayi sithi mase sofika mase sesiphumile nje edrobheni sesofika ngasebhara. Hayi ingi-overtake inqume kabili emgwaqeni ngime. Awubehle bengikhona. Ufuna le mali. Hayi ngithi imali ayikho. Uqale umese uhlabela. Fakele ukuze ugcine insini la ikhaya. Lethi sifuna imali wena. Sengiyambona lo ongehlulisile. Nawuseke uthi awu ikhona imali. Anti imali sengikhiphile emabhaketheni ngayifaka phansi kwamathala. Emotweni. Ngayifaka phansi kwamathala embeke kuyinyawo. Ephinde lona ufake ngapha bese. Kuye kufika insini ephinde ethoza uqobo. Bafuna le mali. Awungagcina sengiyikhomba. Ungayikhombi. Ashaya lona ngenhlamba ifake la. Ngene la iphumela. Hawu. Hayi. Abona ayikhona. Angikhombe le mali manje. Athi ayinansi. Ngithatha imali bengehlisele phansi. Nemoto yami ithatha imoto. Sale mina ngiyaqhwisha phansi ngathathwa ngatholwa yilowo muntu. Angazi nokuthi kwase kunkathini ngoba ngaphapha mase. Ngapha hlanzwa amakhaza sengikhothola athi sebengifake emakhazeni lapha. Wathathwa wayesesibhedlela. Ngitholwa ngomunye umuntu Endleleni. Yes, ukuthoka esibhedlela. Uphuthuma esibhedlela. Esibhedlela babona ukuthi usushonile. Futhi babona ukuthi ngishonile kanti ngiqulele bavele bamfaka kwayisi la. Hawu. Lapha mina sengivuswa amakhaza. Manje mangithi akuye kuphakameka ukutsheka ngiqinile manje. Manje lo muntu osebenzayo efike ezovula lapha. Ebona hawu uzembona kwenze njani ukhuluma nobani angiswa imhlathi iqinile. Hawu. Angikhiphe ngenzela itiye thathela ingubo bese ingubo amashita abantu ngembese. Saxoshwa la ekuseni. Ixoshelwane manje? Uxoshwa yena ngithi mina akangikhombisa phela eyongigibeza kuhambeka imsiphi iqinile. Ehambe ngijekileke lo muntu ndoda obangihamba kanje. Sesigibeleke iteksi emrafu. Yena manje bamxoshelana yena. Ngase bamxoshelana ngambona esefika. Efika emini nje wathi hayi bamxoshela uphelele umsebenzi. Ngaya kumlungu wami u-18. Yes. Ngacela i-10,000 wanginikeza lo mlungu i-advance. Ngamnikeza lo baba le mali athi inayo imali. Ngaphelele umsebenzi. Wathi lo muntu imali engaka ngathi ayibamba ngabe yami. Hawu. Cishe uphelele umsebenzi ngenxa yami. Hawu. Ngokuthi ukhiphile lapha. Bathi kufanele niqathele. Sehambisa imali bakhuluma ngiyezwa. Uhambisa imali ye-ice. Uhambisa imali yebhokisi.
uyakhokhela u-ICU uphuma ku-ICU emakhazeni fanele ubhatale imali isidumbu siphumbela siphuma ngebhokisi xoshe yonke le mali lo hawu umphelela kanjalo umsebenzi lo lo mfo uyamazi wena uyamazi usekhona emhlabeni noma angimazi noma wasemsinga angangimazi kodwa lazi igama lakhe igama usalikhumbula angisalikhumbuli angamazi futhi nampela ngamazi nje ngimgcina sengimbona ngizomnika le mali ngoba ngathi akafika ngisawucela imali kubelungu wafika ke hamba nenye insizwa ngangamejwayele uyena ukwazi ngoba phela umculi ukushuthena banokungibona la emakhasetini yes kuthiwa kaniqatshelanga ngani phela into ayixoshela ngoba batshelwa ukushuthi batshela ukuthi umuntu emayiphaphamesela thatha lesanda kuyiso lesi sishayela inkethe ipikile irapha uthi mayikubotoza lapho ungabonakali irapper hema lesamathazi ngiyibona irapper hema lena nto mayikubotoza ngabe ungafika ekhawusule ingozi manje mawushuthi umyalezo ufikile la ekhaya ke angazi ukuthi basebenzwe ngobani phela ngoba namafoni ayingakandi yes hey usuka straight kuze la ekhaya ke la ekhaya bona babona ngazi kwangcwatshwa lapha babona ambulance esekhansela bathi nasi imoto nthola abantu bangakanani ecekeni kuzwe emncabeni wakho ngakhuza ngababaza cha kuzongcwatshwa ngakusasa mangiso wena uzongcwatshwa namhlanje kuzofika isidumbu silala ngithola labantu abangaka la ekhaya laba basebenza ukwenza imicimbi ngazi mina ngatsheli labantu abangaka la ekhaya hawu kuyasho ngamabhodwa amasalati lapha nakuphela kodwa ngisola manje ongena kulelisa ngencane la ngenhla lele imoto mbona abantu babaleka babondini ababalekeli nje baphuma babheka ngengakabi oshona lehlathi indaba babalekelani kanti kuthiwa umuncu sipho ukuthi bangibona ngiphathele lesikhwanyana nje hey ngomake ngathi kuyeka nabo ndizonqoshela abalandeli kanti eyadlisa impela kanti kade wayiqopha le ngoma kade ngayixopha ngiyeke ukuyifaka emshinini ngeke ngayifaka besenza na i-DVD kanti hawu manje nami ngiyazi nje ike iphakeme kakhulu kanti kade wayibhala le ngoma njalo oyishaya le ngoma umncwabo uhlehlile hawu mina ngithi ingoma uyabona angithi uMaskandi nina nibukile izinto emzini yabantu cha mina kwakwenzeka kimi ke phela afika becela umusi la ekhaya ngiyazi ngiyakula kangisindi kodwa futhi angifi mina ngiyakula kangisindi futhi kodwa ngifi sebeyosala behla masalata sebeyosala behla petrol
Umlando la ekhaya ngendlela omningi ngakhona yazi ukuthi umuntu mina ngikwazi ukuhlabelela ngihlabelela phansi angikwazi sidalo oh uculela phezulu phela ngiyamemeza mina ngoba ungathi ngiyaklina nje ngehlula ukuthi ngikhulakazi ufuna ngimemeze bethi ngiyakhula kangisindi kodwa futhi angisafi awubayosala behla masalatha omngcwabo uhlehlele amakhosikazi wakho wafica lapha afaka amatshali bahleli phansi ngoba faka amatshali ithini le ndoda omdala ngehla omncane ngesazi bahleli lapha endlini Nkosi yami angakabi nabo round lapha kuseyilesi flash sami yes futhi abahlele ekamelweni lanomama omdala kuhleli nabazobasingatha abahlele isimame esikwelindlu lapha kuthiwa bafelwa abantu bebancane kangaka awungangena ngakhahlela abantu nenhlolelana bephuma belanyana nabo bebaleka hey kuyahlekwa noma kufiwe kuyahlekwa noma kufiwe lo awusashongo 12 namankentshana amankentshana nobani lifika kanjani lo gama ngaliqamba nje ngisekhole ngazi ukuthi ngizothini emlami ngoba ngangeke ngibe u12 nje ngingedwa kwathiwa ngiqambe igroup yabahlali bazombheka ngathi amankentshana